ngani uma inenkinga? Kusukela nini enenkinga aze aphumele ngaphandle ayochitha engabuhlala phansi la uyaxoxa inkinga ilungise. Yazi bafethu inkinga la ikhona. Indaba esekukhetheni umuntu thina sihamba ngokubuka ukuthi umuntu unjani. Singafuni ukubheka ukuthi lo muntu esimkhetha ngabe uyena yini. Mase sifika ngaphakathi sesithola ukuthi lo kade sikulandela akusekona. Sithatha umuntu safaka ingulube endlini. Ingulube masifuna ikabishi sihliphiza konke endlini sesiba nenkinga. Wazolikhuluma iqiniso lengulube. Ithandi ingulube someday. Hayi mazi, akukhonisa kwendoda ubekile iqiniso namhlanje. Ngiyakuvuma bra. Bana ngaphelele amagqinqathe zolala le. Uyahlanya ntethu. Umthatha wakho usile wena khani ngizolala lapha la ubheke mefingane yakho ngizothi ngoba. Uzolala lapha kodrop. Uyahlanya mina no drop ngibhekisahla uyazizwa kahle uyazizwa hlala ekhaya ayikho into esho. Sengizama ngayo yonke indlela uphume manje ikho nabantu abaphazamisayo la ngaphandle. After this siyahlukana ngoba ngiyabona ukuthi awungithandi. Uyabheda wena. Lalela la ntetenteni musuthi mina ngiyabhedela ungathi mohlula nkosikazi wakho musuzobhedela mina. Ngizokubhibiza kanti uzongijwayela kahle. Ngisuke ngimemeze phela. Ukhula ngempela nomemeza phela khona uzobona. Wenza Uyasesha ubona ngithela ngamanzi. ukwenzelani lokho? Ngiyakucheckisa ubona ngivula ingqondo. Wemama, ukuthula? Hayi bothula wake manje. Uthula isimbonile ngena la ekuseni kade simlindele Lo lokhu ayile emzini wami mina ngathi Mama, awukwazi ukuthulana. Kade sihlele mina sithi simbona engena la ekhaya sofuna ukuthulana. Exactly mama. Simbonile ngene la. yabona lezi ingane. Nile kade silindele emnyango. Ahlanye emakhaya. Uzosho mama sithi sihlanye simbonile ngala kwethu. Understand? Lokho simlinde ade simele sithi uyaphuma bazaza phuma. Phela Kwafulani nala ngibhedisa. Wena mama uzohlaba ibaba uyafunza. Uhlaba bani baba? Uhlaba uzoqoqa ngiyathi abantu neqoqa simele asindaba nalo kasi ngiyathela kolula kwakho. Imani ngathana. Imani sixoxeleni. Yini ufuna nivele indaba? Sizofuna uthulani. Understand mosicutha sihlisa umoya indaba. Umfihlile nifihle ekamereni yini? Yakuthi nqoma lento asamsomfuna ekamereni. Hawu ngazami manje asekusini umoya. Yini nifuna nempela? Wena mama awuzwa. Yini mhlobise le? Awuzwa ukuthi sithini? Sithe sifuna uthulani. Wena wangangishaya. Yonke into siza leyo ngoba ngathi yadelela. Awusizwa ufuna ukuthi silalele. Mina ncane mantombazana yami. Anekise umoya hlale phansi ixoxe indaba. Ngifuna imali 5,000 10,000 unjani uma ngiyabona phela ngathi ngidinga imali. 10,000 ungaright. Nalo 5 lo ngaphezulu kubo 15 so sesithola singasakhuluma lethu. Bese sihamba yena uthola simshiya. Imali ningi ngenzama ubala lolo ngiyabona solungiselela ngale. Sasibona imali ngayo 15 blocks. Ngiyakutshela. Bathathazela. Umbonile kasho uthi imbudane thithiza kuphela. Strong. Mama, khipha imali sifuna ukuhamba ngesibambezelo. Sheshisa ngaziqhumisa impela uma lenziga. Ile. Isibani. Manje uyasazi senza Siyadubula. good. Sidubula abantu kanjani? Abaqashwelo la yini. Ninjani le? Usuqala ukuqashwa. Nginenzeni manje? Sister, ngathi sidukile. Ikamenzi la ekhaya. Usayikwamenzi manje. No, ngathi kwenzeka iphutha ngathi buka ngathi sidukile. Akona amenzi la ekhaya? Ngathi sidukile. Ayandana ba usungcane ngihambela ze kuphume indaba ezisekuseni kusasa. Sister. Ngiyacabanga ukuthola ngene ngale ngamakhelwana. Impela Kamakhelwana. uzongisiza ngempela. Hayi, iphutha wena. Ubona ukuthi ungene la. Sedina uyapayisa uphansi norongi. Ngithe ngike kamakhelwana nje. Ngani ngihambe. Hayibo, weba kwashe amashethi indaba soyikwashela yini? Ikwami lapha, owami nawe, amashethi ami lawa, akho ngizogqoka ishethi endiyithandayo ngesikhathi
Umsindo wami lodwa ungizwa. Umsindo nini manje? Ngisho lamantombazane bangumsindo la endlini. Akusuka ingane ezane idakiwe ngazi becathi udayisa utshwala la ekhaya ngicathi ngene emzini oronke. Oh, Khumalo. Baba Mntu. Wethu. Awu. Haleluya. Mama. Msholozi, usuhamba wabuya, usubuya nobhodo. Umuntu wangifica idlalela phela edlala empahla. Ngase ngithi mina haya size la kuwena sidlalele sidle lempahla sijabulisa njengamadoda. Mfethu nami bengazi kanti ukuthi ukhona usekhaya. Kungabe uvule seza nenyama? Hawu. Sashisa inyama eminyonge. Ayinasebenza madoda. Ungathi niyazi ukuthi igazi lokho libophekile nje usuku lonke kanti Nto zanento emnandi kanje izokwazi ukusiqaqa negazi. Kesisuse namahloni. Liyayikhumbula wemadoda le ndodo ubani nangu uSimalikhulu. Lo wayela mabhizinisi abamgweba udilika nje. Wayena amatekisi amaningi. Usho lona waba umfazi wakhe endlini enjenge. Ngoba sifakaza ngelanga kwabe. Nami madoda uma semfice nje ukuyibhodlongana lapha hlela lapha nomngane. Nami ngadonsa isibhamu phela ngisakaza. Na amahlatshwayo lo. Hawu, kodwa baba emdala ngaxamane ngento zokuganga nje. Kaba ngiyaziphinta engenzayo. Ishende into yokufaka isibhamu ngempela. Kola kakade nje uma sithathaphi isibindi esingaka ukuthi ushadile usunomaphenyi. Hayi khona madoda ngeke. Nakho ukuthi uqoma komfazi beshadile. Uthatha kancane lokhipha isithuzi sendoda. Usuka hayi. Alithethwa inhlobo nje icala leshende. Ake ngicabane nje madoda umahlatshwayo eseneshende. Ntombi mfowethu. Hey, ungabe uphoxile umama emphakathini. Mengasatholakale ehlazweni alinjalo. Kodwa hayi, umahlatshwayo angikholwa ukuthi angayenza lento. Hayi kumadoda. Abomthemba umuntu wothemba ithi. Hawu baba kunama-hills amanye agcine sathi usokwane umngane wakhe. Bagcine babuyisile. Ayakhona sekamereni lakhe. Uya. Hawu baba sowathatha funa amapholishi. Hayi hlala pha, uzame ukuthatha ipolish. Khululeka ngoba ngifuna ukuthi ngiphazamise labangani bakho. Hawu. Yeke umfazi ahamba upolisi statute. Ngoba isiyo nje kumalo kwethembile. Yabona madoda ukholo. Ufuna ngathi mawuxine eduzana, kodwa uzogijima negazi lonke. Hayi kukhumalo. Sishudawo mominyaka nje. Hawu baba waba lama-hills nalesikhwama. Hayi angizazi, mhlawumbe kasijoko nomngane wakhe. Waphethwa kanjalo uSimalikhulu. Waphela konke. Ngithi mangaphosisi kwasala ikhumbe yodwa nako sekuyizifala kahle. Wonke umcebo wakhe wasala enganeni ethi wena amantombazana. Kwabafana wakudla kwashawa bubudla ngale kwabheda. Sekho lutho. Hawu. Lo muntu wayeqaba ngakhe amatekisi. Sekusale lodwa nje. Wena Zungu ngicathi bayadlala nabafana mabebona imali. Bayishaya bayivala. We madoda.
ngizibuza ukuthi mangabe lento kuthiwa yehlekela kimi ngingenze njani ngempela ngoba phela bafowethu uyazi singadodana wena mntungwa hayi kodwa ijele bafana akubhelwa nzango lapha hayi bombodo angavumi ukudlala izingane engavumi ukudlala zibe zibhizi zicela laphansi izingane ezinye inkinga le ngoba ukuthi besiqedile ngazo bese yabuya ke manje zonke labafazi bethu mina ngizamile kuleli ukuthi uma sekufica ijende kwami thela phansi bobabili ngenhlamvundi udukenele zingaziphi manje awu kahle wenqamalala awu uyazi mfowethu icala elimbi lelo uyobaleka lo mthetho ngoze kube nini ngoba phela imini ngalo mthetho ayishintshi wena mbodo mfowethu uqonda ukuthi isimase sinje kumele xoxiswana ku-right ela lokho 100% isisambululo si-right leso ukhulumisa okwendoda yangempela-ke mfo kambodo ayikho into efuna ukukhulunywa le umuntu onazi uzodlala abafazi namashende tukufaka idlabu zombili uyamuzwa bacala kulandela uzoboshwa kusalayo Wezuma, awusho impela uyekanini ukuphuzisa indoda yami utshwala. nani imhlola yami ngana nendoda yakhe vele itabo utshwala ayifundisanga mina mani Angithi wena uhlezi ufika la nalo mganyana wakho lizophuzisa indoda yami utshwala. wekhomalo ubaba yena khuze injaka yakho ngoba izokhonkotha isindeyisile Wembotho, sibothondini ubiza bakenja kwami. Zokubilisa ngamanzi mina ungijwayela kabi. ngoba hlatshwana uyangihlambalaza baze ungehlisa isithuzi phambi kwamadoda Ngazokwehlisa isithunzi lezi idawa lezi. uyabona mfazi udinga impama ulabhapha vala amehlo nomuntu ongikhuluma too much kufaseteni yahlonipho uyakujalela lo mfazi wakho wena khomalo akasazi ukuthi zinhle na yabona mfethu koze ngihlutuke inhliziyo ngimbambe ngosengasinto ongizoyiswela ngayo kusasa empi Zuma aye bafa Kwakuhle lokho Zuma, mlandele nawe uya kwakho. hey nikhiphe madoda sivukile isibuke emathuneni Wekhumalo, ubakhiphani. Sengisipoke mina manje. Ngimubi ngaleyo ndlela usungifanisa neziphoki. azama asishike lo mfazi wakho upheka khomalo Ngilalani phela. sala la insha yakho Hambani ha. akusayisele mina mfethu ahambe lapha abantu lapha umthetho wakudabula lapha kumina yindaba ombuka senabantu Babona abantu, ube into eniyaziyo nje unqunqa utshwala nikhuluma indaba zabantu njengabafazi. ubani umfazi Baxolisa babuthi udanane nayethanda indaba. Mhle. Phansi. Keep mad wena. Ayikho balisebheke madoda. Ipoison. Bafana bami Shayisa lapha. ngiyambulala bafana bami. Yasa December phela umuntu uthini phela keep la nyoka phela. Uyafala uqhamu phela yazini awucheck la sikhona. Yazi phela umuntu abasasebenza la phela thatha ubo keep. Awuse laptop phela. Nazi imashi. Kodwa bafana bami izinto zomlilo phakathi mana bakhoswa manje emsebenzini. Uzobe bathatheni la mafayela lapho bafana. Sanibona. yebo ndoda Ninjani kodwa ekhaya? Siyaphila, senza kwena. Oh hayi bengihamba ngidayisa ngomasingcwabisane ngoba ukwenzeke phela uthola ukuthi abantu abaphilayo la emhlabeni abanawo umasingcwabisane. angizwanga bana Ngithi baba sidayisa ngomasingcwabisane. ubuzwe kathi nesifuna masinokusana Hawu, ngisasavele lo bamhlanje kwenze njani vele? Cha mama umoya phansi. Baba kuke kwenzeka ukuthi uthola ukuthi abantu bahlala emizini emihle, bashayela imoto ezinkulu, abanye bahle, kodwa abanawo umasingcwabisane. Baba ngisacela ukubuza, ngabe khona DStv la ekhaya? Hayibo, ikhona. Indaba Kodwa uthola ukuthi aninawo umasingcwabisane.
Yebo lapha. Uhlala namadisive la ekhaya. Akhokhelwa wena. Awume kancane. Utshelo bathi sezofo ufuna usinike umasingcwabisane nje. Hayi. Yobe baba. Kushelele nje ukulima. Kodwa uthola ukuthi baba abantu abanoshukela njengawe. Thola ukuthi uma bese parliament besayina amaphepha uthi uvula amehlo sebethule. Ilapho ke thina singena khona nomasingcwabisane. Yebo lapha. Umuntu akuzodelela la ekhaya noma uzokwenza. Ngempela uzokwenzani emzini wethu? Awu yobe baba ukuthi baba ama-BP noshukela bayiqedile imizi yabantu beyokuyisa pho phansi. Lapho uthola ukuthi umongameli akasakwazi ukusayina amaphepha eParliament. Yilapho ke amavukela ambuso athola khona ithuba lokuthi angene awuqhumbe phansi umbuso. Lapho ke thina sesingena khona ke noma singcwabisana. Kodwa yezwa lenkani azodelela la emzini wethu. Uyedelela lapha. Awume kancane. Uthatha futhi mina nginoshukela neBP. Ukumnyekile. Ngiyaxolisa kakhulu baba nawe mama. Kodwa ke mawukuthi khona nenkinga la ekhaya. Sayisibe nayo imishanguze and isenza kakhulu ekutheni umthetho sisekelo uqine. Yebo lapha. Umntwana ufuna ukubona ngani? Hayi baba, mawukuthi awuyidingi, hayi kulungile. Kodwa ke mase kuthiwa kuvela inhlekelele. Yilapho sobe sesingena khona noma sixoxisana. Wemfana. Njengoba nje uzovulela kangaka lapha kwami. Bona nawe nje masingcwabisana. Yebo baba ngiyabo. Ngoba wonke umuntu ophilayo la emhlabeni uyawudinga. Uma ngenawo ke ilapho singena khona noma sixoxisana. Wemahlatshwayo. Yebo baba. Awunandi imvume yami ngathi. Impela. Ubuye ngidacela esikhothini lona. Naku ngizalelo nje endlini bo. Umthetho kuyedelela lapha. Baba baba ngokugcina nje sengi. Kusho manje ngabe ukhona Uyisa lomfana baba mshaye. Badelela esikhothini abo ngibisi. Wemahlatshwayo. Why nomba? Hawu ngingamaza lapha nabafuna kancane abadasa insurance. Amukhela ngathi naku uzokubona iBP. Oh, mfowethu. Awu, ngixolele mngani wami. Konakele lutho. Mama. Ngiyaqola. Wabuya futhi lo muntu madoda engakubona kusami wabona umusa ehlane. Bodwa mfowethu. Wabuya uxoshile nomngakho. Wemntuka mngani wami. Kanti waba umose naleli hlathi lakho labulala kuphi emahlathini. Ayisuka. Hey, wemuntu uzokhomba umuzo notshwala baba uzokubheda la. Usho kahle wemehlatshwayo. Vele umuzo notshwala ikhona la ekhaya. Akithi sidaba sonke mngani wami. Wemahlatshwayo. Akushiyo ukuthi indoda iyabheda. Uthi indoda ikhuluma ukuthanda kwayo. Oh, Wena uthula uthi njengoba bezoseyisa lendlini ezisahlangana ehlane wena usawumosi. Thumba mfowethu. Ngiyakuthanda nakuhlonipha. Ungavumeli umfazi akudonse ngekhaya. Kabe uhlushwa yini ngidonsa indoda yami ekhaya noma ufuna ngidonse wena ngizokudonsa phela. bodwa mfowethu. Usuyaphaphalaza manje. Mina ngidonsa unkosikazi ekhaya. Ukuthi nesineke sokumlalela nekhulumile. Bese ngenza yonke into ayishoyo. Uzabona phela ngiyamhlonipha njengonkosikazi. Uyabona ke mntungu. Yikona ke phela ke lokudonswa ngekhaya. Papa. Wemahlatshwayo. Alukudala ukuzongidonsa ngekhaya wena. Lutho baba, ngizokudonsa ekhaya. Uthi nawe usungithanda ungikhombisa ungihlonipha. Manje lo uzosixabanisa. Tolo mfowethu. Njengoba ubuye nje manje uxoshwe yini kwakho? Cha, mfethu. Umntungu wena nawe mama. Ngilahlukile. Wenza ukuthi udakuza unyama amaphepha ungazazi ukuthi ubaba. Ubufesa silele kuzoyenjani? Uzolala eminyaka ngitshela. Nanku ngawuthola. Awu. Ewu. Kumalo mfowethu. Ayikho zero. Awuganiwe uzihlelile nje. Lo mfaza akakhuluma ukwebebe uhlula ivili ethabi yamala. Bodwa mfowethu. Awutophuthuma ngasekhaya ngathi kuyadla nasemnyango. Nonkosikazi athi ukulindile ekhaya. Hayibo baba, musu kusaba lo. Mbotho, hamba siyakuxoxa manje goduka. Kuhleleni, hamba. Hayi akunankinga. Vele bese Hamba siyakuxoxa. wena mntwana wami. Uma siyoyo sendoda.
sazolanda leyo mpahla. Baba iplani laptop nami ningazwazi oyilana. Hey, banwami, hayi. Bayithathile bafana leyo. Angizwa utheni bayithatha indlela. Banwami, esekwenzeka into engakhona kahle. Abantu bangikhomba ngasibamba bayithatha lento yami. Hawu, nini ke futhi baba? Yenzeke nini leyo? Manje. Kanjani baba? Musikhuluma iphutha. Baba, mina ngindaba ukuthi kwenzakaleni. Ngicela i-laptop yami inezinto eziningi zomsebenzi. Ndodana, manje ngenze njani? Laptop ihambile. Baba, khiphe i-laptop yami. Makusabe njalo uzolimala. Hayibo, imhlola yami mina. Akusho ukuthi wena olethe abafanele bazoyithatha le laptop. Sengizolimala manje mina. Yewona khehlandini. Hlela ukwenza kulungela. Namhlanje uzobhema ukhona. Uzoyikhipha i-laptop yami. Angingame kancane. Ehlisana umoya, musaniqabana mfana wami. Please, ehlisa umoya. Yabona baba. Ukushapela ushwele lokubambile. Ifuna i-laptop yami la. Yena baba, uzongishaya kwami. Mhlobo mfana. Awukahle bani loshukela. Awukahle ngikukhombisa ngokukhona amantunga ephelele. Baba. Sanibona, njani? Njani indaba ungeza ngemsebenzini namhlanje? Hayibo, kubambeka nje ungatheni. Usu-right kodwa mngani wami? Sengi-right, Pretty. Ungakhathazeki. Ubudliwa yini? Salam, mngani wami. Habe uyikhanda nje mngani wami elingatheni kodwa udokotela ungunyazo sengabengisaya-ke emsebenzini. Shuthi phela ngeke ukuthinte ngoba phela udokotela uzoxabana nathi. Ayike kalilokothe leli. Hayibo, Pretty girl bese ngishilo nje ongathi sengi-right. Hawu. Hayibo, sophuza la. Hayibo, sazoba mnandi. Uzoseseki. Hayi cha manje sibonga. Awugenzile la kasho ukuthi into zakho lezi. Hayi umthetho wami yangazi. Hawu Petropoint. Hayibo baba uyaphi manje? Sayothatha ugwayi wami. Hawu baba hlala phansi manje ngizokuthathela. Ngiyabonga manje sengikhathele mina. Ulusakana ngempela wena. Uzophuma manje. Kanjani? Ngizophuma ngoxoxa lababa ngalendlini. Bese ngithatha inkosikazi siye kuveranda sosuzingxabana. Olumsuzu ukuthi amazwi asekhulumela kude. Bese uphuma uhambe uyekini. Okay, kulungile. Kodwa uma uhlulekile, ngizophuma mina ngejubane. Ukuthi sekukhona bani e-dining room, angisene ndaba nalokho. Ngiyahamba mina ekhaya bangifuni. Ungenzi bezokwenza ukuthi uyisonke kusasa. Hey, uye kukhumalo naye ahamba uyethathela ugwayi wakho nasosala sixoxe ngayo Ngempela umnyeke sihlale sixoxa manje. yazi ba mangase nje umuntu eyithole le contract impilo zethu ngashintsha unomphela. Ngempela. Kumele siqale ibhizinisi lethu manje. Kuningi nje sisebenzele le nkampani. Soba rich ngithini. Hey uqinisile. Umuntu le nkampani useyisebenzela indodla zemali kodwa buka manje sisahlale lokushini sigibela ama-tax. Hey, yazi ngempela, yazi. Hawu mngangigcina uhambisele lama-documents e-head office. Gcina ngibisile lama-documents e-office. Ama-documents ani futhi manje lawo? Ama-documents ukuthi i-staff fanele sihole phela kwaleli sonto. Ish, yazi ngiyasho isikhona into engayenzanga. Yabona ikhanda lakho uzoqhatha nabasebenzi. Hawu ngizosayina first thing in the morning. Siyabonga mntungu omkhulu ukuthi umngani wethu uMahlatsha use-right. Bahlatshwayo. Insimbi kayigobe. Bese sithukile umngane wethu singambona emsebenzini. Yabo nje mntungu, umakhumalo mesomcemane.
ngidinga eziningi la ekhaya. Nawe uyazi. Awena Khumalo ngizokutshela ngithi nake nje sinakusapha. Udlala ubungogo, ustingy too much. Hawu, come on guys, yini manje? Nebona abantu besifazana basenhlalo okudelela. Engathi amajazi yena azogcwala umoya. Shem. Inkosikazi yanako. Iphiwe imali, ikhishwe. Hayi lo msuzana wami. Phinde futhi uyinike nezidingo zayo. Guys, anikahleni. Yabona ke ngoba uyasaba ukumtshela. Thina somtshela ke boPrithi. Masatshwazi, udonde mone ngizwa. Abaqiniso. Ngeke ladies let's not manje sana sabenza ngizwe. Apa lapho kusaba. Awuboni inkosi yami bakuthi ngiyagula. Njengoba ngidla abangani bami lapha ngiphuthusha lapha. Wena baphuza njengoba lapho ngibhotho wengidilika la ngizimanga. Hayi sonke ngemphathweni. Inkosi yami awungiyeke bo. Awuna ngiyabona usakuhlonipha, usuphuza ukhona khona. Wena sulangifunanda. Isekhetho yena interview uzoyenza. Sakala isibheki la wena indawo ujesu hlapheli. Yo wena usathola ntshona ngokukheha umncane nje inkinga akakubona into ngazana umncane. Bolile na uthanda noma wakho lala kanjani noma wakho. Ekwathi umjwaya ka wena. Sizana nibekula. Ubona bonke. Hayibo walo msitho semnyango manje. Mashatshwazi, awuthi sivume kamereni. Namhlanje ngibona ngathi usubana ngitsenzeni. Yena Scott, nosidlongelela ingane la kwami. Bakunamanga. Angimdlengule intombi yami le. Owenzani phe kwami? Hayi baba, ayikho into ecabangayo. Uyangikekula baba. Baba banamanga labashawa wami lokho khadela la igcekeni na.